yonke into manje yenzeka ngalendlela mina engiyifunayo. Emva kwalokho sobe siya kwisanga isikari June benomeka. Ngalenkathi bona bobabili befika lapha ekhaya ilapho kozobusubona ikwebhisi seyiqhuma endlini. Manje umdlalo wangempela usuyaqala. Kanti kwenzakalani kulomuzi wala ekhaya? Imali engango 43,000 rand inyamalale la ekhaya. Nalo muntu wesifazana akazi nokuthi yena. Ake sibone ukuthi labo bobabili bazokwazi ukuyimela inkosi yokudla. Baba, Kamba manga wena mfana, wangikhohlisa ngenkontileka engeke emthethweni. Izolo wena uthenga impahla engango 20,000 lapha esitolo. Yebo, hayibo uvala ucingo ngisakhuluma. Nguye lo kufundisa ukukhuluma manga. Bani okufundisa lento? Yini lo yenzayo? Le mali vele yanyamalala phambi kwamehlo akho. Yenzeka kanjani lo? baba. Uyabona lokhu ke kubizwa ngeqhinga elihle. Impilo kaSumani ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesithupha ntambama kuStar Khanya.